ke abantu ke abangaphezu ke kwengxenye ke yabantu ke asebesuleleka ngalesifo ke sebeluleme kanti ke uphinde ke wathi ke isifundazwe laphana ke iWestern Cape sesidlulile ke laphana ke ebunzimeni bokuthi ke sibe nabantu abaningi abasulelekayo ke ngobuningi babo besuleleka ke ngalesifo ke i-coronavirus kanti ke uthe iNingizimu Afrika ke iyaqhubeka ke nokuthi ke ibe izwe elinabantu ke abancane ke isibalo esincane ke sabantu ke abashonayo ababulawa ke isifo ke lesi ke i-corona izeke noma bebaningi ke abasuleleka ngaso uthi ke kusukela kuqaleke i-COVID-19 ngezikhathi ke zoMarch kanjena nokuvalwa kwezinto ke ezweni bangaphezulu kwezinkulungwane ke eziyisithupha abantu ke asebeshonile uthi ke kusukela kuqaleke uMay baqaleke ngokuthi ke baxegiseke imbandela ke yokuvalwa kwezinto ezweni ndeke ezempilo kanye ke nokululama kwabantu ekakhulukazi ke laphana ke abafundi kanye nothisha kuyinto ke esemqoka kanti ke utheke njengoba ke zikhuphuka ke izibalo zabantu ke abasulelekayo ke baningi kasebenxuse ukuthi ke izikole zivalwe ungqongqoshe ke wemfundo ke isisekelo unkosikazi ke laphana ku Angie Motshekga kuthiwa ke uhlangane ke nabantu ke abahlukahlukene abasemkhakheni ke wezemfundo okubala laphana ke nezinhlangano ezingaphezulu ke kwamashumi ke ayisithupha utheke necabinet ke lakhe ke umengameli laphana uSiril Ramaphosa ke banqumeka ukuthi ke izikole ke zikahulumeni zivalwe laphana ke amasonto amane kusukela ke ngumhla ka27 kuJulayi ya kumhla ka24 kuAugust kanti ke kuthiwa ke empeleni ke laphana ke ugrade 12 uzothatha ke ibreak yesonto elilodwa ke bazothatha ikhefu ke laphana abafundi bebanga leshumi ke isikhathi ke siyisonto elilodwa bese kuthi ke ugrade 7 uthathe ke ikhefu ke lamasonto ke amabili kanti ke kuthiwa ke ikhalenda ke uhlelo lokufunda lwezikole engathi ke lizoqhubeka nangale konyaka lo esikona njengamanje 2020 kuze kube likapakele ngalena ke kunyaka ka2021 ngenxa yokuthi ke ukufunda ke kuphazamiseke kakhulu umengameli uphinde wathi ke futhi ke uhlelo ke lokuhlinzeka abafundi ke ngokudla engathi ke lizoqhubeka ke luhlinzeke ke abafundi ke labo kabahlwempa kade bethola ukudla ke ezikoleni bazokwazi ukuthi bafike ezikoleni bazothola ukudla izake noma ke izikole ke sezivaliwe into ebenza lokho ke uqinisekisa ukuthi ke izikole ukuvala kwezikole lokho baqinisekisa ukuthi ke azibi isizinda ke zabantu ke abasuleleka ke ngesifo ke lesi ke iCovid-19 uthi ke isifo lesi corona siyaqhubeka nokuthi ke senza umonakalo omkhulu emnothweni waseNingizimu Afrika uthi ke ingakho nje sebesunguleka isikhwama lesika 500 billion noma randi esosiza ke laphana ke ngezinto eziningi okubala laphana ke eminyangweni ke ohlelweni ke lomnyango wezempilo lokulwa ke naso lesifo kanye nokuhlinzeka ke labo ke abahlwempu izinkampani ukuthi ke zisizwe ukuthi zingadiliza abantu uthi ke futhi bathi phinde bathola nezimali ke zoxhaso laphana zokubolekwa laphana iAfrican Development Bank kanye neNew Development Bank ngiyacabanga ukuthi ke laphana ke ibhange lishaka leli ke leBRICS kanti ke uthi ke le mali izophinde futhi ke ifakwe laphana ke ohlelweni lwezempilo kanye nokusiza ke futhi ke abantu abahlwempu uthi ke abantu abangaphezulu ka 4.4 million sebetholeke imali ke igrant le special covid grant ka 350 wamarandi ngenyanga kanti ke uthi lokhu uzoqhubeka ke ukuthi ke ikhokhwa ke le mali u350 rands izinyanga eziyisithupha uthe ke baphinde ke futhi ke basiza ke nezinkampani ezisenkingeni ukuze ke kunqandwe ukudilizwa kwezisebenzi uthi bayaqhubeka futhi ke banike hlinza ke ngosizo ke kumabhizinisi amancane okubalwa ke namaspaza shops izitolo zalaphana ke ezincane ke zasemalokishini kanye ke nabamabhizinisi ke amancane asafufusa ikakhulukazi ke lawo ke asembonini ke yezokuvakasha uthe ke
phindeke futhi ke baguqula ke nemithetho ukuqinisekisa ukuthi ke kuba lula ukuthi ke izinkampani zikwazi ukuthola ke lolu xhaso ke lwezimali. Uthe ke kodwa ke okukhathaza kakhulu ukuthi ke lezi mali ziphinde ke zidliwe ziphinde ke zikhwatshaniswe izigilamkhuba. Lezi mali ke zithathwa ke kulabo ke abantu abasuke bezidinga ngempela kusungulwe ke izinkampani ekuthiwa kama fake NGOs, inkampani ke ezingekho izinkampani ke ezingekho ngaphansi kahulumeni ke futhi kungezona ke izinkampani zangempela. Lezi nkampani zisetshenziswa ukuthi ke zithole lezi mali ke yilezo zigilamkhuba. Uthe ke sebefake ke izinhlelo ezahlukahlukene ukuqinisekisa ukuthi ke le nkohlakalo ayisaqhubeki. Phinde watusa ke lapha i-Competition Commission ukuthi ke phenyeke izinkampani ezingaphezulu kuka-800 amakhulu kayisishiyagalombili ngokuhweba ngendlela engalungile kanye nokubiza ke nokubuzisa ke amanani amba eqolo uma ke bezithengisa ke lezi nkampani. Uthe ke sekuhlanganiswe ke izikhungo ezahlukahlukene zikahulumeni ukulwa ke nale nkohlakalo kanye nalo mkhonyovu. Uthi ke phakathi kwezinto ezophenywa ke lezi ikhungo okubalwa ke lapha ke uphiko lwezokushushiswa kwamacala omphakathi kanye ne-Special Investigating Unit laphana kuzobalwa ke ukusatshalaliswa kwezimali ke ezikhishwa kuhulumeni ukusiza abantu ke nezinkampani nalabo ke abangasebenzi kanye ke nezimali ke zokusiza ukuthi ke kuthengeke izimpahla ke zokuzivikela njengoba ke kune COVID-19. Uthe laphana njengamanje alinganiselwa laphana ke amashumini ke amathathu nesithupha amacala 36 aqhubekayo ke nokuthi ke aphenywe. Uthe ke ithimba ke li-special eliphenyayo i-Special Investigating Unit uselinikezeka amandla ke kusukela namhlanje ukuthi ke liphenye ke manana nezinsolo zokusetshenziswa ngendlela ke engafanele kwezimali zisetshenziswa ke iminyango eyahlukahlukene kahulumeni nezigilamkhuba ke zisebenzi ke zikahulumeni. Uthe akumele ngabe ke tshontshwa imali yomphakathi, imali kahulumeni. Uphinde ke watusa ke neminyango empeleni ke nezifundazwe ezahlukahlukene kanye ke nomasipala abahlukahlukene ngokuthathela izinyathelo ke labo ke abasolwa ke ngokwenza ke okubi ngenkohlakalo kanye nangomkhonyovu. Uphinde ke futhi wathi ke kumele kusetshenziswane ukuthi ke kuvinjelwe ke ukusuleleka kwabantu ngaleli gciwane. Uthe kudingeka ukuthi ke kusetshenziswane ke futhi ke ngokuthi ke umnotho ke lona ke usimame ukuze ke kudaleke imisebenzi kuphinde ke kufunda kuvimbeke nokuthi ke kulahleke ke nemisebenzi njengoba ke igciwane leli ke i-coronavirus lingaziwa ukuthi ke lizohlala laphana ke ezweni emhlabeni nje wonke jikelele isikhathi esingakanani njengoba singatholakala nesixazululo usokuthi ke sekwelapheke. Utheke kodwa ke kuyabonakala ukuthi ke ukhona umsebenzi wenzakalayo ngoba ngokusebenzisana sekuyanqandeka ukuthi ke kubhebezeleke ke lesifo ke i-coronavirus noma ke i-COVID-19. Utheke sebefake kakhulu ke imali enkulukazi ke emlandweni ke walelizwe uqinisekisa ukuthi ke awuzwakali ke umthelela walesifo. Utheke ke lamasonto ambalwa ezayo bazofaka ke futhi ke ezinye ke izinsiza uqinisekisa ukuthi ke lesivivinyo ke salesifo siyakwazi ukuthi ke kumelane ke naso. Uphinde ke wabalula ukuthi laphana ke kushoneke isithalandwe laphana inqalabutho ke yayilwela ke umzabalazwe yaba ebese kungeyokugcina kulabo ke abalahlwa icala ke lokuvukela umbuso laphana i-Rivonia trial kanye ke noBaba Mandela lapha sibala khona ke laphana ke ubaba udokotela uAndrew Mlangeni oshoneke kulona leli sonto ngaseqaleni kwaleli sonto. Uthe uzohlonishwa ngokuthi kanikezwe ke umncwabo owaziwa ngecategory 1 funeral ukushuthi ke umncwabo ohlonishwa ke ohlonipha ke ngazo ke izikhulu eziphezulu. Asinethembise ukuthi nakanjani ke umlingani wami ke ubusi Mkhize kweza namuhla uzoza ke futhi ke nezithe ukuthi xaxa ke nabahlazike kanye ke nabantu ke abasemkhakheni ke wezemfundo ukuzophendula ke ukuzwa ukuthi ke ilaka labo lithini ke ngesimemezelo ke lesike esikhishwe umengameli uScilla Ramaphosa sokuthi ke kuzovalwa ke izikole amasonto ke amane. Njengamanje ke mina nguThemba kaGadebe ngiyazithatha ke izintambo ngizozinikeza lapha ke umshengu nenkosazana lapha ke kaCele.